7, talk too early. Oh, Indaba, talking my business isintu, nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Welcome to Sex Indaba. Sesikhuluma ezomdavazo inkonzo yaseKamerweni Periseso. Sikhuluma izindaba ethinta abantu abadala so abancane abavumelekile because this content is not suitable for ingane. This happens on Thursday between 7 and 8. And loluhlelo-ke uyalithola kwi-YouTube kwi-channel yekakasi ungabuka the videos of uhlelo and be part of a conversation kule topic esisuke sikhuluma ngayo. And ngizophendula ngiyawabuka nama-comments lapho. And see ku-Facebook. Once usizwile topic yethu namhlanje, you are more than welcome to have your say and usiphendule as well. Ipage Indaba with Alex. And ungakwazi ukuthola i-podcast yakhona uyilalele, i-recording yohlelo uma ungaya kwi-app kakasi FM. Well, namhlanje sikhuluma ngento ukuthi kuye kube khona i-medication esithathayo siyabantu mangabe siphila, but uthola ukuthi eminye yawo iyenza ukuthi ibulale imizwa ye-sex. So now you're in a relationship with someone okutshela ukuthi hayi appetite ayikho because of the medication, or akazukusho ukuthi isizathu ingoba ngithatha leyo medication. How do you do that? Induku kuku hayi khona isafudumali at all because of leyo medication. Mangabe kunjalo ungazi kanjani ukuthi uqhubeke and enjoy and uthola ukuthi mhlambe partner kasakutholi u-attractive ngenxa ukuthi mhlambe kule chronic medication kumbe kwawena awusenalo ucansi. Is it something common? Kungenzeka kanjani? So I welcome Dr. Tabile joining us tonight. Mangethi sikubingelela and welcome to Kakasi. Sanibona kwaze kwamnandi ukuvalana nawe Alex. Yes. Before we start, Shem, we have to send messages there to condolences to your family, Dr. Mthembu, and losing a family member and wishing them strength and our prayers to Akbona, and she will join us again mangabe sekudlule lesi simo sidlulisa nje ukudabuka Sinabo. Yes. Asikhuluma ngayo leyo. Ikhona imithi esithi masithatha siyabantu uthola ukuthi dokotela izobulala iappetite yemizwa ye-sex. Ngokudabukisa kakhulu ikhona and imningi akusiwona ukuthi umuthi owodwa wesifo esodwa, izifo eziningi nemithi eminingi enenkinga efanayo. And okubhlungu okunye okudabukisayo ukuthi labantu laba abayiphuza abasuke bengaqondi nokuqonda ukuthi iyona lemithi eyenza lenkinga lezi ababhekene nabo. Yebo ikhona nje eminingi impela kakhulu. Yeah. All right. So ngamela mhlawumbe ukuthi uyigweme ngikhuluma kwi-situation yomuntu yena ngoba omunye akazomtshela partner wakhe ukuthi ingenxa yokuthi ngidla imithi kanjalo njalo. So esimene sinjengaleso inongayenza ukuze iqhubeke isebenze igazi liflowe ube excited whether umuntu wesifazane or ngowesilisa ulangazelela isex. Ngo imithi ihlukane ngendlela ezimbili le nabantu abangayisebenzisa. Khona le mithi ezothi umuntu mayisebenzisa elimaza kakhulu yenza ukuthi umuntu wesilisa kakhulu ugcine ukuthi ingasakwazi ngisho nokuvuka ilona ipipi lingasakwazi ngisho nokuvuka. Ngokufana leyo mithi ke mawubudla nayo mithi usenkingeni ngoba ngisho ngalilangazelela ngisho ngenzani ngeke uzukwazi ukuvuka ngeke ukwazi ukungena kuleyo nkonzo. Mase kuthi ke mawunale inkinga enjalo udinga umtholampilo ulungise leyo nkinga ngoba yiki into ongayenza. Kodwa khona lokho le mithi lene kwenza ukuthi ungashisi ungabe umuntu ohalela ucansi ngelona. Mawubhekena naleso simo ke siyazi ukuthi zikhona indlela ukuthi umuntu mayiba aggressive ngendlela akusejusa ngayo lokho ngakusiza ukuthi ugcine ulangazelela ucansini. Okay. Enzo kungaphezulu kujwayelekile aggressive. Yebo. All right. Siyazi ukuthi umzimba womuntu udaleke ngendlela ehlukene yokuthi you have inyawo ngoba kufanele ukuthi uhambe ngazo. You have ama-parts athile omzimba okumele a-stretch. Ekuphileni komuntu nje i-sex ibaleke kangakanani ekutheni yize uthatha le medication but kubalekile ukuthi ayibe khona ibaleke ngaleyo ndlela leyo ukuthi can it not be ukuthi vele for the next 10 years or impilo yakho yonke usuzobuthatha le medication because of isifo sakho then vele ukhohlwe iyona ibaleke kangakanani ukuthi nayo ayiqhubeke ibe khona noma ingahlala nje ingabikho.
bakhona bakwazi ukuyibeka eceleni behlala ingabe khona kodwa nalokho sikushilo ukuthi bakhona benza kanjalo siyazi ukuthi sex iphathi into ejabulisayo siyazi le ndaba ukuthi ohlele kubona uanti othile kuthiwa hey lona sexually frustrated omhlala ehlinile nje nanani kodwa umuntu ongenayo enkonzweni yasekamereni owenza sex unuba nenjabulo nje yenza ukuthi ubebingelelana ekseni ukuze umuntu mayengene eoffice kuthiwa hey boss namhlanje kuyihambele kahle ngoba uyahleka i-create leyo njabulo ndisiyazi ukuthi ukujabula kubaleke kakhulu ekuvikeleni izifo eziningi akusiyona nje into yesimo samanje into ekuvikela ekuthona ungayithola izifo eziningi right so wena ke okumuntu onesifo esimenza ukuthi umdavazo ungenzeki inongayenza just ukumlekelela ekutheni uhambisane naye ngoba kukabili kuphathi ukuthi ngenxa ukuthi kuleso simo then omunye umuntu angathi kushuthi ngizothola ke elsewhere so to keep this back siqhubekile doc okokuqala ukujabulisa kakhulu ukuthi le mithi eminingi ezivimbela ukuthi singakwazi ukungena kule nkonzo ukungena ukuthi sishaye umdavazo leyo mithi eminingi akhona ama alternatives ungakwazi ukusebenzisa ezinye izinto ezingenza ukuthi uqhubeke ulapheka isifo uqhubeke nanocansi so moke wabona ukuthi manje lokhu ngaqala lo muthi ngathi akusahambi kahle hle phindela kumuntu okunike lo muthi umtshela ukuthi lo ngihlupha ngalokhu isikhathi esiningi kunokuthila ngakunika khona eceleni khona ke izifo ezithile la ukuthi ikumele uthathe leyo nto makunjalo supportana ingqondo ngoba isikhathi esiningi izinto eswezi supportana ingqondo nawe ke ungafaki ipressure extra ukuthi usuyalidemanda lolu cansi lingenze umdavazo ongenzeki la ekhaya usuyawudemanda ngoba lokho kuyalimaza kuzomenza kumenza ukuthi eshone phansi evele phansi okay conversation yethu namhlanje asivamile ukukhuluma ngayo kwenzekani when uthola partner wakho uthatha medication manje eyenza ukuthi suppress ama feelings okulangazelela umdavazo kumbe ukuleso simo you've not disclosed it to partner wakho ukuthi no angisenje ngoba ngakinjalo because ngithatha limit le right so inamba 0861596596 anonymous mawuthanda and ungashare nawe istory sakho sokuthi mhlambe makuthi isex ayenzeki ngaleso sikhathi kuba yenjani isex mhlambe intimacy bekhona mhlambe ngale ukuthi kuzobe khona ipenetration njalo what works kumbe you have a story esinye regret phakathi sokuthi had you known le information esikhipha manje ngaleso sikhathi ngabe kwenzekeni kuwena inamba ke ithi 0861596596 I would like to read your comments as well ku Facebook page ethi Indaba with Alex sikhuluma ke no Dr Uthabile tonight siyaqhubeka koze kushayeke u8 lelo hlelo alilungele ingane dokotela sikubeka eceleni ke ukugula kuzoba khona isimo somuntu mhlawumbe bene operation qolo edolweni onyaweni ubekwi accident njalo so inongayenza ukuthi sex ijabuleke ngaleko ukuthi lo muntu uzomlimaza noma uzomthunuka awudwebe leyo scenario leyo kumbe ukulimala kwengcenye ethile yomzimba kungenzani ukuthi umuntu angavuki kuthola ukukhanyela kokho ukuyenzeka ukuthi ukulimala okuthile kufana nokuthi mawulimala ispine noma wade wenze i-surgery ye-pelvis ukuthi kuthinteke lama nerves lawe kuyiwona lawa avusa ilukuluku lasekamereni ngokujwayelekile kubantu besilisa lokho kuyalimaza kakhulu kwenza ukuthi ungakwazi ukuvukelwa kodwa kuzikhona into ezithile umuntu angazeza khona i-pelvic into ekuthiwa i-pelvic massage la umassage khona umuntu esithweni sangasese uroundisana leyo ndawo ngoba ngesikhathi umassage ngithi umzimba uyashisa udonsa igazi ukuthi lisondele ngalapho so lalenza ilukuluku elithile ukuthi kube nokuvuka okuthile okuncane okungenzeka ngaleso sikhathi kanti futhi enye into futhi oyishilo Alex ebalekile ukuthi umdavazo akufanele ukuthi sonke isikhathi sicabanga ukuthi fanele ugcine ngokuthi upenetrate kukhona non penetrative sex and abantu abaningi bayayijabulela nje kakhulu for instance non penetrative sex let's hear it kufana nokuthi abanye abantu bethintane kuyo yonke indawo beqabulane kakhulu behlele enzansi mabeqabulana beze befika kuntomzodwa lezo zinto ziyakwazi ukuthi zimelele ucansi ngesinye isikhathi blow job yangena lapho dreaming and all that ungaletha nama toys wafake khona lapho umuntu makuumuntu wesilisa kakhulu nenkinga ukuthi ipipi alisanyuki ama toys lavakasha khona kalula okay the number 0861596596 Khaye yabo sanibona Brother Alex Richmond kwamba kahle Khaye hayi ngabusuzile ngingena lapha e-studio no sir right la dokotela uyaphila hayi izona ezibhlungu lezi zamkhaya wami kodwa ke aphola bazalekho wena sizodlulisa umyalezo cha ngithi nje namla dokotela
angishare le experience ya izinto ezisetshenziswayo okanye abathi zibooster imizwa. Yeah. Yabo sengeke ngayizama ngithi kabili mangaphozi uqala kwakuyithi elibhalwe ngesichina. Okay. Efaka amazwi apho udimele ashiya into kanjalo nje. Uphuze bathi yabona ulizelela imizwa. Angamehluko nje mina uthini kodwa umuntu owayefike nayo. Hayi yena shame wayesimbo. Angiboni ukuthi akazi ngoba usejwayele umzimba wakhe into ayisejwayele nento engayijwayele noma uvele mhlawumbe uyi-springbok sidala kodwa nje hayi mina angizamehlungu ngangiyimina ukhaye uhlezi oyena phakathi kwenu nobabili unakhaya ngingena emlonyeni ubani othatha i-medication ewisa imizwa phakathi kwami lo ngangimhloli ngingasho ukuthi uyena ngoba ayikho into engayizisa ayikho at all. Ngathi le news imizwa leti le news noma leyehlisa ayingeke kumina ndala yehlisa ngoba ngathi ufa ukuziselo noma kodwa ngoba vele uyena othatha leyo medication waba yi-springbok so kushuthi iyasebenza kuyena kushuthi kuyena phela ngoba mhlawumbe ijwayele vele. Okay. So akhona so njobe thanks Khaye. So njobe ekhuluma ngeexperience yakho Khaye. So ngeke ugcine sewe-addicted kuyona. Into ebhlungu ngalezi zinto lezi ezivusa imizwa ube mangizwe kahle uKhaye bekhuluma ukuthi ivusa imizwa letiye noma layehlisa yayivusa yeah. Lezi zinto lezi ezivusa imizwa ziyingozi ngoba ugcina usune level expectation yayinyusa zonke into angithi usujwayele ukuthi uqina kakhulu usulast isikhathi eside kwenza ukuthi masuwenza ngendlela ejwayelekile normal kube inkingana abantu bagcina be-addicted ejabulela ukuthi abe top performer wonke umuntu basike sa taste number 1 asifuna ukwehlela enzansi vele. Alright no siyabonga kakhulu Khaye suka eRichmond siya Olundi kuXolani ku 94.7 shosho Xolani. Mbelele thando kami njani? Number 1 kunjani kuwena Xolani? Hayi right. Sure. Yeah, so nami umuntu ngathi ngifuna ukuthi zame ukuthi safuna zame ukuthi kube khona into esiphuzayo. Athi umuntu hayi angabikho esiphuzayo ne energy right ngiyakwazi ukumelana naye. Oh so no qhubeka Xolani. So kwasukuthi ke ey'nsukwini ngoba naye sasiphuza isitoni. Okay. Sathenga isitoni saphuza isitoni. Hayi ngabothi kanti isitoni sisebenza kangaka ngoba sasingekho le fridge sasibekile eminonke sasiphuza ngama sasithalele. All right. So manje kwasiza nina nobabili. Kwasiza thina sobabili uthethi wachama naye kodwa alilalanga ngaqhubeka ngasile khona sengiqedile ukuchama ngaqhubeka ngasebenza futhi. Okay. I know ukuthi he mentioned a specific brand but ibaleka kweginger ekuvuseni inkunzi o ukwenza intombi zodwa ushise awichaze leyo ngoba baningi bahlale beyisho but sifuna ukuthola ke from you as udokotela. Uyazi ukuthi oginger ogarlic lezo zinto ehlala ikhonjwe endaweni ezikhala kahle sonke isikhathi abantu abaningi bayasho ukuthi ukuze benyusa ilukuluku lasekamereni bajwayele ukuthi bafake oginger befake ogarlic I think abanye baze bafake no lemon futhi into enjalo izinto ze covid benza ukuthi kube ngcono ekamereni baningi abantu abasho njalo kodwa ngokwalokho kwelemfundo yase western ayikho istudy eshoyo ukuthi mawusebenzisa uginger uyasiza ngalendlela ekamereni kodwa abantu abaningi bayawutusa kakhulu. All right. Kodwa ke futhi ngakulunye uhlangothi nje lama juice lawa ane acid ke lawa enza njani kumuntu? Excitana kodwa nje ukubona ukuthi even ngisho kade uqeda ukuphuza nje ulawo ma drink uyazizwa ukuthi uyaphola ube namandla oqala yonke into kabusha so kwenza ukuthi kuba lula ukuthi neza ngale kamereni zishebulike. Sure. Namhlanje kwe sex indaba ekakasini no Dr. Sabeli sikhuluma ngendaba yokuthi uno partner wakho imizwa isavuki ngenxa yesimo sokugula kumbe imithi ayithathayo kumbe isimo akusona wenza njani ukuze umdavazo ungafi nothando lungafi and ama questions ongaba nawo kumbe ushare from experience yakho nangu uKhaye earlier ke wakhuluma then uxolani nayo besitshela ke istory sakhe. I'm taking calls and comments 0861 596 596. Listen to these comments. Usibongile Mashamase
Kodwa guys niyakwazi ukuphazamisa umuntu ebuye emkhulekweni. Umuntu sekhuluma ngalezi zinto eziyisono. Oh, cha siyakuzwa And then bese kuzokhona a message la dokotela evela kuNduveri ozothi osisi bathi umjovo lo wokupreventa ubaqeda imizwa bengabe saluzwa ucansi. Awichaze leyo dokotela. Ya abantu abaningi bakhala ngokuthi babe preventa baba nenkinga yokuthi bengabe kube nokoma abanye okuthile okwenza ukuthi ngabe nakho ukujabulela ukulona ukuyocansini ngane nento enjalo. Yeah. Kodwa lokho bakhona bakhala ngakho and abanye abantu abathile bacabanga ukuthi bona mabejovile ngathi kuyabajabula kubenza ukuthi babe manzi khona bakhala babe manzi siyazi ukuthi uba manzi indaba enhle kamereni so kuyinto yomuntu nomuntu kodwa kusiyona into ebhali edocumente ukuthi kunenkinga esokuhlangene kanjalo kodwa umuzizwa ukuthi unaleyo nkinga kuhlale kutusa ukuthi ucela umuvele kwenye inhlobo ethile yokuhlela khona ungeke uzulimali ngala bengizobuza lapho ekutheni iziningi indlela ongapreventa ngazo uzuvume umuvela kwenye nje makunjalo ya all right ngizothatha uduma kude Mthiyane sikubingelela duma kude yebo njani futhi siphilele kunjani Mthiyane ngisemnyudeni ngicela ngupoto yes sikubingelela and siyakumukela kakasini kodwa ngifuna ukuthi la ningichazele ngiyazi ukuthi ingane iyabeka banchameka ngaye nomuntu wesifazane noma machama indoda yakhe ngingidideke nje lapha yeah yabona ke leyo noma ingangeni kutopic namhlanje kodwa ngoba usuze wayifaka sizoyithola indlela yokuyiphendula ngendlela ezokwenza ukuthi ugculiseke nangebuza umbuzo uduma kude babuduma kude yebo ukulona uchama komuntu kwesilisa siyazi ukuthi umuntu wesilisa uyena othwele amalona othola ama-sperms okuyiwona wenzinga awenza abantwana umuntu osifazane iqanda lakhe lingaphakathi aliphumeli ngathi lidinga lingaphakathi ukuze umuntu ekwazi ukwenza abantwana so umuntu wesilisa odinga ukuchama ingene ilona ama-sperms akhe ayengaphakathi azeshaya iqanda lomuntu osifazane ngaphakathi umuntu wesilisa mayechama yena usibona umuntu osifazane ubonisa injabulo nje ukuthi kuyajabulela lolo cansi kodwa akusho lutho ngokwenza abantwana umuntu wesilisa semdinga ukuthi echamela abantwana. All right, sure. Kuna Twitter vela kusizwe ezothi ngengizwe la Doc and Alex ukuthi uma kukhona i-treatment oyidlayo kuthiwa bophuza kakhulu amanzi ukuze kuphume ama side effects angase enza ukuthi ipipi ligcine lingavuki. Khona ukufakaza kuloko? Mawudla i-treatment ethile engenza inkinga zasekamereni amanzi ngeke zawenza umehluko ngaphandle nje mawudla i-treatment ethile ukuthi obona ungathi kancane ya contributor to inkinga zakho sekamereni kodwa la amaphilisi owaziyo ukuthi enza inkinga sekamereni amanzi ngeza wenza umehluko ngawenza ukuthi uphindele nje la wathole khona bengakushintshela uthole enye inhlobo. All right. Sikhuluma ngendaba ye-sex during i-medication ongabe uyayithatha not necessarily a chronic leyo engenza ukuthi imizwa iwena nokuthi ungenza kanjani nakho ke sekungena nendaba zama contraceptives as well. Ngizothatha ke Anonymous now from Mzimkhulu. Sikubingelela Anonymous? Yebo sawona. Yes, sikumukela on Kakasi. Yebo. Ngisacela ukubuza la kuDokotela umuntu wami une pipi encane. Oh ima kanjalo ke ma on that pipi note. Ngicela uyivalele yakhe radio khona engezikuyilalela le conversation kuzoba nje ithina noDokotela. So uyivalele? Ivaliwe right. Thank you. Qhubeka ke sisi. Unepipi elincane lincane nje sidalwa kushuthi but kugcina sekujabula yena ngoba uyegcina esechama ngingachami mina mhlambe yini engangisiza ukuthi ngigcine nami ngikule mizwa kuyona nami ngigcine sengichama uyashesha yena umuntu wakho ukushesha chame noma uhlala nje isikhathi eside uhlala isikhathi eside akasheshe yeah. Okay imakanjalo ke before uphendule doc kinina nobabili akekho othatha imithi ethile mhlambe yokugula kinina noyithu akekho right dokotela yebo inkinga yelona yepipi elincane inkinga abantu abahlali bekhala ngayo njalo kodwa sikwazi ukubaleke kakhulu ukuthi usayizi ekamereni awusiyona indaba sisho njalo ngoba siyazi ukuthi indawo ejabulisa umuntu osifazane zimbili kuntomzodwa yokuqala ilanga phezulu lekuthiwa iclitoris kodwa ibizwa ukuthi ubhontshisi engaphandle awudingi usayizi ukwazi ukujabulisa lapho mase kuthi kube nalendawo lengaphakathi mawungena nje ngaphakathi ngaphambili kantomzodwa about lona 2 cm nje mawungena so ngisho ngabe kuthiwa incane kangakanani siyathemba ukuthi ayikho ncane kuno 2 cm angithi
Mayingekho sorry hayi azincane wethu Oh asenze njena mawuthatha iminwe yakho ye5 lo ingangalo wesi2 isithupha ingangesithupha okay awu kanti angithi uyazi ukuthi ngesisikhathi umuntu uyakwazi usefaka umunwe ejabulise ngomunwe umunwe emncane ngithi nawo yebo inkinga ukuthi umuntu mayinepipi encane kumele aqonde ukuthi kunama position athile kufanele niwasebenzise manje socansini kuyiwona enza ukuthi kujabulise kakhulu ejwayelekile nje abantu abayijabulela kakhulu uyabona mawenza idoggy style noma ukuthi manilele nilala omunye lale ngemumva komunye ngene ngemumva ziyasiza kakhulu ngoba yenza ukuthi i-G-spot kuyayihlehlise iphume ngaphandle kwenza ukuthi isheshe ithinteke kodwa kufanele ajwayele nokusebenzisa imino esebenzisa umlomo esebenzisa ezinye izinto ukuthi kusiza ukuthi usheshe ufike nawe ufike ngiyabonga Nkosi oh all right manje kwangathi khona umuntu oseduze kwakho kodwa uyena yini hayi no ukhona umuntu ohlekayo behind you hayi akekho ukhona umlethela ungifaka speaker yini sawona butwa umngani wakhe ngiyamcebisa la oh okay so kodwa awuyena lo bhuti wepipi elincane lutho likhulu yabe oh so sesingamane siconclude ukuthi because ubhuti lo unepipi elincane usethembela kuwena usisi hayi akathembelanga kumina ngenzi kumngani wami lo oceda ukukhuluma uanonymous umngani wakho endawonye ngalesikhathi and umuntu wesilisa and ukhala ngenkinga yomjitha wakhe wena uyayihleka lenkinga ebhlungu kanje uyaphuza manje mina ngikho into engiyenza ngibhizi ngayo ama documents la ngidila nawo I guess all right ngoba usuze wangena ke wena owakho umuntu ke ngoba phela uthe umngani wakho lo akuyena umuntu enidlana naye so wena owakho umuntu uyagculisa hayi ke mina ngokwami umuntu okwamanje lokuba ngisanomuntu omusha awusangigculisa kodwa kunento engakabe clear ngayo ngekho sure ngayo ukuthi mntamba angiyona expert la entweni zocansi awuyona expert kwezocansi ngisho njalo ngithi ngeke ngize ukuchwepheshe kukhona okay so ngibuzela ukuthi mhlawumbe udokotela mhlawumbe nami kwala engangicebisa khona ukuthi ngiyeke ngizokhuluma indaba ukuthi ushintsha ngathi angazi expose i-G-spot ibe queen angazi ibe kanjani yeah ubekhuluma ngayo leyo umuntu wakho izwile leyo kwama positions ukuthi idogi malilincane iyakulekelela and then nespooning leyo ukuthi nilale nobabili nibheke ngasohlangothini elodwa yabona so lo muntu wakho omusha osanda kumthola ukuphi njengamanje usutekweni njengamanje usagodukile for ama holiday akekho eduze kwakho kuzothisha all right sure hey kodwa nina nobabili I guess avisa yeah okay so nakho ke that we have established so usizokhale ngokuthi umuntu wakhe unento encane because ubengenayo le information osunikeze yona ekutheni lincane but lingasebenza uma bebazi ukuthi maphamba positions abengawenza so kusho ukuthi it's not ukuthi once people abalincane sekusho sefana uthole engcenye njengoba desithola kule experience yomlaleli no ipipi elincane nje ilento wesayizi indaba enkulu ngoba abantu kukholela ungathi usayizi omkhulu ushinto ungathi kungcono ocansini okuyinkolelo zenkulu ngoba kuyanothiseka ukuthi abafana abantu besilisa ngasho abafana abantu besilisa abaphiwe ngasemapipini they tend to be arrogant about it ngalendlela ukuthi makiwe kamereni bayashaya bedlule beqhubeke phambili okwenza ukuthi bethuke maseshawa ngesitini umuntu onepipi elincane kanti umuntu onepipi elincane uyawazi aba limitations zakhe so uyayidlala igame adinga udlala so abantu bepipi elikhulu bajwayele kuba senkingeni nje kakhulu kodwa bayathandwa ke ngoba phela kubukeka kahle so kusho ngamanye amazwi uma ucabanga ukuthi umuntu othandana naye unepipi elincane ungathola ukuthi mhlambe uyamkhuthaza ngokuthi aphumele ngaphandle right lehlala is not suitable for ingane anonymous emzimkhulu I hope uphendulekile angiphendulekile kakhulu hayi nawe umngani wami hayi sengomphinde ngimcebise ukuthi hayi it's not about the usize yeah sure ngizothatha umunye anonymous now was Marisbeck sabona anonymous 0861596596 Indaba eGagasini sex talk as not Dr. Tabile tonight. Yes, anonymous Marisbeck.
Yebo Alex nodokotela. Yebo. Yebo, yazi la nginenkinga sengaya ama sessions awu2 kwa Dr. Mthiyane. Inkinga yami ipipi lami liyavuka sometimes lingavuki. Kodwa malike lavuka angichami. I-hour liyaphela u2 hours yaphela. Okay, all right. Alivuki but malivukile ugcina ungachamanga kodwa. Yazi manje ngachama ukuthi ngichama alisaqinile futhi ngalendlela le thothi selibhocobele yabo kufanele angazi chama nje kungasakho inkathi ngize nakho ngiyeke ngingachamile. Mawuthi alivuka uqonda ukuthi nje alinyakazi noma liyanyakaza kodwa lifike lingalifike esimeni sokuthi likwazi ukungena. Ngathi liyanyakaza liqine yabo thothi apha ngisaqala liqine kwakhamba kwesikhathi ngilizi ukuthi ayiyehla Yathamba. Uneminyaka ngaki bude Maritzburg? Una 41. Una 40 awikho imithi oyidlayo noma amaphilisi owadlayo? Ngizobuza nami. No, ngoba ngingayochecka la yini testosterone. Ngathi awuthi ngocheck lona noshukela anginalutho. Yebo, okubaleke kakhulu esikuhlolwane ukuthi akusiwona utestosterone noshukela, more especially kule age group yakho na 41 usemncane ngokuzabesilisa kuzocansi. Akusikhona kuphela inkinga ezenza inkinga zocansi. Kunezinto esizithathela phansi njengo cholesterol, BP, nezinto ezithile awusiyena umuntu ojwayela ama booster noma uswakuhamba uyolanda lo mjovo wokuqinisa. No, ama booster bengasebenze nje kodwa but akusiyo into yami ngoba nje ngicishe 2 months back bangitshela lapha kwa Dr. Mthiyane ama booster ngaphinde nje ngiwasebenzisa ngihlukane nawo. Yabo. Ngoba yalimaza ngempela kakhulu kodwa kubalekile ziningi izinto ezingenza ukuthi umuntu angakwazi ukulona ukuvukelwa kahle and ngoba usubonile ukuthi inkinga ikhona kubalekile ukuthi ubonwe uhlolwe kahle ngoba njengamanje sothi cholesterol sithi ushukela sibali izifo ezithile singasibali wena lesifo esiyinkinga kuwena so kubalekile ukuthi senze sure ukuthi zonke inkinga nje ezingenza lenkinga yasekamereni ukuthi azikho. Ngakuyala nje ukuthi ngisacela uphindele ukhona uzocheckwa kahle kucheck lezi ezinye izifo ngoba enye into elimaza kakhulu ukuthi ubone udokotela kakodwa uphume uqeda lapha izinto ifike into ingasebenzi kufanele uphindele khona uzomnika ifeedback aqhubeka acheck ukuthi yini ngoba ngesinye isikhathi ezinye imithi eminingi ayibi ngasebenzi ngokuqala mhlawumbe fanele uzama ulayini wesibili noma ulayini wesithathu kodwa ukuthi uboneka kodwa noma kabili ngenzeka ukuthi uzadinga ukuthi uphindele khona uzobona ukuthi ebone ukuthi yini ezosebenza. Okay. Ngizoke bame kanjalo. Okay. All right. No sibonga kakhulu bhuti. Okay. All right. Sure. Siyaqhubeka 0861596596 ngithatha uDube Estenga. Dube? Yebo mina Alex. So right, kunjani nizokela? Hayi siyaphila manje. Sure. Singathangena. Hayi benilekela udokotela lento ayishoyo. Ngale ngasebenzisa okunye okugcotshwa phambili mangabe ufuna ukwenza ukudasa. Kwakungisiza kungenza ngibe strong but ngenxa ukungakwazi ukusebenzisa each and every round ngiyafaka lezi each and every round kwangilimaza ngagcina sengingasakwazi ukwenza into ngingafakanga base kungijulukisa ngemanzi nke ngase ngixwayisa abanye bathi hayi lento izokugulisa ingayiyeka. So ngiyalekele dokotela lezi zinto ziyalimaza uma ungazazi siphinde silimaze nalowo muntu wesifazane ngoba lo muntu wesifazane ngangithanda ngangisemncane ngalesikhathi lapho njengamanje ngi60 mangizwa istory salowo muntu engangithanda naye yazi ukuthi unesifanyana lapha ngaphambi kodwa phela usashada ngezwa nje abantu bemixoxe yabo ngisengiyawari ukuthi ngenze ukuthi ngigulisa lezi zinto zami nami ngangibhala kuyena lezi zinto esisebenzisayo ngingagulisana wena iyamgulisa umuntu esifazane. Wena wawuthole kuphi lento oyifakile wawuthole ekhemisi wawuthole ngakuphi? Khana ngiyithole nje kwabanye omunye nje bexoxa nayo lento le iyasiza ukuthi ngayithatha ngempela yangisiza iyayisebenza kodwa inkinga ukuthi ngangakwazi ukuthi ngangiyifaka mina kanana mangiqeda nje ngiyafaka ivusa ngalendlela ukuthi ngisho sesihamba ngemphekezelo lizovuka lingikhathaza sale kuyabuhlungu manje ngasakuthi sengimgodi kwesithi kodwa manje mina ngisafuna livukile lona kodwa lento iyagcina ingixaka ngingagcina sengitshela omunye umngane wami ukuthi hayi lento izokulimaza ayisebenzisa ayisetshenziswa kanje bana mase ngicabanga ngabana amathawula u2 elokusuka nje
umzimba wonke enza uye-round. Wisibese juluka. Hayi siyabonga kakhulu ngokusinika lona ngalento awuyigcoba. Kubalekile kakhulu yabo lezinto zasekamereni lezinto zokunyusa imizwa. Zizinto ezingozi kakhulu kodwa ngokudabukisayo zitholakala kalula ngoba siyazi ukuthi inkinga eziningi zemizwa ezidinga ukuthi kuvuseke ipipi kusuke kuyinkinga yemthambo. So izinto eziningi isebenzisa imthambo ukuthi zivule kahle ukuthi ingene igazi eliningi zivale leminye. Kuba inkinga ke manje masumana ufaka ugcoba udla izinto ezithinta imthambo ngoba siyazi ukuthi injini yemthambo inhliziyo. So usukuyilimaza kakhulu. Kubalekile nje ukugada masebenzisa lezi zinto. So ingaze igcina ngempela isilimaza idala nezifo kumuntu olala naye. Umlingani wakho yebo kuyalimaza nje kakhulu. Yeah. Sure. Lo hlelo is not suitable for ingane namhlanje. Sikhuluma ngezinto abantu out of pressure nokuba desperate ngenxa ye medication ayithathayo wenze njani ukuze uvuse umdavazo uhambe ngendlela. And singena ke the emotional side as well, psychologically kufanele wenze njani mangabe kuleso simo kumbe no partner olapho. 0861 596 596 and yona indaba yethu sikhuluma tonight. Still going through some of the comments khona la kwi YouTube channel yeGagasi. You can subscribe and ulandele this conversation and ungalalela i-app uzothola i-podcast as well. Izinto esingazenza nomuntu ogulayo but akusahambi kahle. Kune comment evelayo la ngibuka ama comments kule ku YouTube la. Ngizomenza be anonymous umlaleli wethu, right? I'm having challenges here. My wife, after she gave birth to our 4th child through a cesarean, wavala ama tubes. Now this is affecting our sex life. She is often dry and no longer gets wet like she used to. Kuzokwenzekani? Okunye ingane yesifo siya-assume ukuthi iminyaka isemningi sihambile because ukuba dry number 1 cause ukuba dry enkulu iminyaka. Abantu besifazana indlela abaqala ngayo ku-age siyazi ukuthi mawuke wafika ku-25 ya ku-30 ama-lubricants kufanele angene endlini aqale ejwayelwe ngoba mhlawumbe nje sekuna that normal aging process nokuthi umuntu osifazane maye kwaba nengane move ilona ifocus baba more interested ekunakeni ingane nani bekhohlwe indaba zasekamereni nayo yonke leyo nto. So kuyenza nalokho ukuthi being emotionally not available mawungekho lapho because abantu besifazane ucansi it's emotional, it's all about emotions. So when you're not available you preoccupied ngazo zonke lezi zinye izinto ingane eziwu4 that's a lot of work. So mhlawumbe ngenzeka ukuthi useyibambekele nje lapho kodwa nje advice enkulu uqala ama lubricants. Angibona ukuthi ukuvala kujwayele ukwenza ukuthi uwome ngoba kuvalwa amathubhu le phezulu akuthintwa la enzansi kanti ama fluids enzeka la enzansi. So uzodinga izinto eziyama lubricants. Ala nje be lubricate bengaqala kancane beyiqale ngalaba water based alula ejwayelekile alula ukwasebenzisa then ngathi mabeqhubeka isikhathi begcina sebefaka lokho oil based nani mase bawazi ukusebenzisa lubrication. But bayibheke nayo leyo ukuthi isimo sabo emqondweni mhlamba yikho into usisi that is going through. Yeah. Right. Kettle Ridge. Sabona anonymous. Anonymous. Emnambiti. Yebo kutalefu. Sengikhomba Kettle Ridge. Sorry. Yes. Singakusiza ngani namhlanje? Yebo but kusuthi nginenkinga lana. Uma ngabe nginomuntu wami nje kwenzeka ukuthi ke sesingene enkonzweni kuyenza ukuthi isikhathi nje umzimba wami ukhathale bese kuba namanzi nje ngizizwe ukuthi angikho esimeni yena uright kodwa inkinga ingakimi usuthi usumanzi kakhulu ngithole yesi ngimanzi nje ngingathi kwenziwa yini kwesinye isikhathi ngithi ngiphathi nendawo bese ngivele nje ngiyoma kakhulu bese kuba buhlungu nakhona uenjoya kahle angazi yonke ukuthi idayini ingqondo yodwa isuke yona ikhona la noma ingqondo isuke isemsebenzini gijima kwezinye indawo no isuke ikhona. Okay ngiyezwa umnyaka uthemngaki konje na 45 na 45 okay ukoma bese sishilo vele ukuthi ukoma mase sikhula iminyaka siyaqala inkinga zokoma kodwa ngokudabukisayo ukuthi abantu besifazane nabo bayaba nezinkinga zasekamereni zokuphelelwa ilukuluku na yonke andikujwayelekile kakhulu kodwa ngokudabukisayo ngoba abantu besifazane ngithi bona kulindele ukuthi untomzonke uyathatha nje kuphela so akunakwa ukuthi vele uzolala ibheke phezulu mase kuyenzeka mase kuyashaya umdavazo so kuyenzeka ukuthi ube nezinkinga zasekamereni so mawunenkinga zasekamereni kubalekile ukuthi ubone umuntu ozokuhlola
kahle a-check yonke into ukuthi akuhamba kahle amagazi hamba kahle izinto ngoba zikhona into ezithileni kwabantu besifazane nabo ukuthi kuvuka ilukuluku lasekamereni uqale phansi uyijabulela inkonzo yasekamereni kodwa ku45 usukuma lubricants vele kufanele ungabe nje inkonzo yakho isihlala kuma lubricants. Yes, but uqale wathi uba manzi ngokweqile aphinde futhi abe dry, so maye bamanzi ngokweqile uyal enjoy ucansi eqaleni mase bona ungathi kuya drag mase gcine sezezomela ila sakufanele ede khona ama lubricants. Sure, weyizwa leyo sisi? Yebo ngiyezwa. So akunama issues mhlambe ukuthi kukhona matter engakayi resolve mhlambe khona ingxabanywana ekhona between you nomuntu wakho? No, ayibibi kodwa inkinga sikhona mangabe mhlambe ke ngokuthi siyaqala manje lesikhathi ngiyimanzi ngibona ukuthi akekho happy kahle. And akukho treatment okuyona? Ikhona. Oh, okay. Because you anonymous, yes, you can tell us ukuthi yiphile treatment. Ngikuma ARVs. Ama ARVs yebo iwona ngenza ukuthi ubone impela lawa kufaka nasenkingeni zokoma nenkinga zokungabe nalo ilukuluku lasekamereni. Ama ARVs ayaziwa ngokuthi ayakhathazana ekamereni abaningi bahlale bekhala ngalokho ukuthi akusekho kahle. Makunenkinga enjalo kuma ARVs unenkinga yasekamereni siyazi ukuthi isikhathi esiphila kusona manje 2022 maningi kakhulu ama ARVs akhona atholakalayo. So mase ukhulumisane nasemtholampilo la wathola khona ama ARVs akho ngenzeka ukuthi bekumove around uzofike kule ndawo le comfortable ngayo kodwa ngaphandle kokuthi washintsha ama ARVs ungamana utreatele khona lokuphela kwelukuluku uqhubeke nalawo ama ARVs akho naleyo combination ingakusebenzela. Okay. All right, all the best. Ubufoneke usitshele back ukuthi khambe kanjani. Okay. All right, siyabonga. Comments on the socials, Indaba with Alex page. Ngiyawathatha ke nakuyona YouTube as you watch the video and then Twitter at Alex Mthiyane as well. And then khona ubhuti ngizofihla igama lakhe la. Ngicela ukuza la ku doc ukuthi ukuwa kwepipi the time sewuthi uyafaka but uma futhi ususe eceleni luphinde uqhanyelwe futhi again. Ngiumuntu onjalo ngabe idalwa yini le nto le? Ubhuti ngenzeka ngendlela ezimbili okujwayelekile kujwayele ukuthi kuba nabantu abama premature ejaculators ama premature ejaculators bathi istofu sishisa kakhulu nathi uthengena nje intombi zonke ejabule kakhulu mase manje uyadedela kanti abanye banenkinga yokuthi nje unenkinga ye-erection ukuthi uyahluleka ukusustain i-erection for a long time mhlawumbe ubona ukuthi ingqondo yakutshela ukuthi erection yakhe ihlala isikhathi esincane so moke wathola erection ujahu kuyongena intombi zonke then mase manje yakhathala kanti mhlawumbe mangasebona ukuthi ngisheme ngaphandle ingaqhubeka imwele kodwa inkinga enjalo inkinga nje kumnandi kakhulu ukuthi ziyalapheka nje kalula kusiyona into frustration afanele ehlale nayo. All right, I hope yaphenduleka mfethu because can you imagine umuntu esefikile sekufanele kusetshenzwe then people vele kudayisa the moment esehamba then bese liyaqala liyavuka. Are there exercises that umuntu angawenza alo ipipi? It's like you ukhuluma ngabantu abasheshe bachama ukuthi istofu 66 ngokusheshsha ikhona indlela mhlawumbe ongal exercise esangalo ngoba phela lisa muscle like ipipi ngokujabulisa kakhulu liyasizeka nje inkinga zalo zokusheshsha uchame ukusheshsha uchame eqonda ukuthini kuqonda ukuthi uhluleka ukuhlanganisa ingqondo nepelvis yakho ukuthi ukuyibamba ukuthi ungachami ngesikhathi ufuna ukuchama but inkinga ke manje ibe ukuthi ngenxa yenjabulo upreoccupied ngalokho so uhluleka ukuba naleyo control ngesikhathi esisodwa so into efanele uyenze zizama ukubuyisa le control onayo kupelvis yakho sibuyisa kanjani ke leyo control ngokwenza into esibiza ukuthi ama Kegel exercises ama Kegel exercises siyazi sijwayele ukuthi abantu besifazane ukwenza abantu besifazane bebe tight nani nabantu besilisa kusiza ngendlela efanayo ukuthi iqinisa ukuthi a regain control yakhe inkonzo yasekamereni ziningi indlela zokwenza ama Kegel exercises elula nje sikhuluma ngayo njalo ukuthi wonke umuntu engazeyibona ungathi uyajima mayisenza ama Kegel exercises eyokuthi nje mawuchama asiphinde sithi sidedele yonke into yehle mawuchama siyaconsa ubambe so umchamo as in umchamo ujwayelekile umchamo urine ya mawuchama nje lokho kujwayelekile komchamo uyachama ubambe umuntu wesilisa wonke mase ejwayeze nowesifazane ngama Kegel exercises ngokufana kodwa umuntu wesilisa njalo mayichama mayidedele bambe kwenza ukuthi ugaina ingqondo yakhe yajwayela ucontrol pelvic floor yakho abanye abakwenza uma behlala ekhaya mhlawumbe uhlala nomuntu wakho umathandana kuphela ukufaka iphepha ukufaka umabu phakathi kwamathanga uzama ukuthi uhambe ngawo mhlawumbe 30 minutes phakathi kwamathanga ushutheka iphepha nje la phakathi nendawo emathangeni iphepha like a tissue or iphepha njengale lokubhala iphepha nje lelenjena lokubhala ushutheka phakathi kwamathanga ulibambe ngamathanga uzama ukuhamba la endlini uhamba ulibambe ngamathanga iphepha ukuthi lingawi iphepha ngithi yabona ngesikhathi ulibamba uqinisile ukuthi
i-pelvic floor yakhe ihlangane so lokho kusiza kakhulu. Wow, did you hear that? The first one Mjita as uchama udedela umchamo ubamba udedela ubamba yabo njalo njalo. And then lesibili both umuntu wesifazane nowesilisa uthatha iphepha ufaka la emathangeni then uthi walker wenze sure ukuthi ke uyalibamba. Free info courtesy of Sex Indaba egagaseni. #yethu ethi ezocansi siqhubeka. I'm taking your calls go 0861 596 596 usangafona nawe isikhathi sakhona sikuze ukuthi ufuna ukuthini. Indaba egagaseni lohlelo is not suitable for ingane. Angeke Cattle Rich now. Sabona Anonymous? Sabona unjani ma? Ngikhona, thank you for your patience. Yebo, hayi. La nansi indaba la ikhona. Kune medication engiyithathayo. Uma ngabe ngiya enkonzweni yasekamereni kuyenzeka ukuthi ngibe nawo lo mdlandla loyo ngithi mangabe sengiqalile sengithi ngihamba bese vani yakhathala ibuye kwesinye isikhathi kuba ukuthi ayivumlobo kwesinye isikhathi kuba ukuthi mama ngabe ngiqhubeka ngenza ukuthi ngenze kuze kube isikhathi eside ukuthi angisachameki. Yabo. Uneminyaka mingaki ubhuti? Ngina 33. Una 33 uthe Mthiyane leno iphuzayo sorry shama ukukubuza kubalekile. Ama ARVs. Okay. Sure. Right. Yes. Yeah, ngoSkulwana iminyaka ikahle usesafe akufanele ngokweminyaka ungabe siwarate ngayo kakhulu kodwa mase kubuyela ke lana kuma ARVs ama ARVs siyawazi ukuthi ayalimazana ngenkonzo yasekamereni. Into eyenzakalayo ke moba uphuza ama ARVs unotice ukuthi ngesisikhathi erection yakhe ayijabulisi ngesisikhathi unayo erection kodwa futhi elona eshesha ikhathala ngithi uthe eshesha ikhathala. Yebo. Kuyaziwa lokho ukuthi kuzokwenzeka abantu abaningi ba experience lokho kodwa into esifanele uyenzeke manje bhuti ngaqala ama ARVs qhubeka ulona uphuza ama ARVs akho kodwa siedele ulona zithengele wena uomega 3 uthenga uvitamin D uthenga ifolic acid lezo zinto ziyaziwa ukuthi zinyusa ilukuluku emzimbeni zocansi so mayinyusa ilukuluku uzonyusela utestosterone okungenza ukuthi kuimprove ifunction yelona yemthambo yakho uthi mawuye ekamereni kube njalo kodwa nalokho sishilo abantu abaningi abaphuza imithi ethile ususuke sicabange ukuthi sekuyileyo mithi yenza inkinga sikhohle ukuthi njengawo wonke omunye umuntu usengaba nalezinye ezinye inkinga so kubalekile nokuthi ubonwe kwenziwe sure ukuthi cholesterol use right ushukela u right nakho konke lokho kunye kodwa nje mase uzama uboost ngalona ngo omega o vitamin D no folic ngawenza umehluko baba. Okay. Lo manje njoba kwenzeka kanje ngeke ungiphazamise ukutheni mhlambe ngithola abantu ngekuphazamisa ukwenzani ukuthi akusavuki kahle ukuthi ngeke cha uma njoba ukuthi ngiyaqhubeka mhlambe siyajabulisana nomama mhlambe ngikwazi ukuthi ngicine ngithola abantwana ngeke kuze kuphazamiswe ndawo mawusakwazi nje ukuthi ulona ungene kuntombi zokuphinde uchame untombi zodwa uphinde uchame usazokwazi ukuthola abantwana because abantwana batholiswa ukuchama makusakuchameka usejaculate nje uzokwazi ukuthola abantwana. Okay, ngibonga kakhulu. Yeah, and usachama bro wami. Iyashaya. Okay, number 1 good news Okay, ngiyabonga. Sure, I have one anonymous la dokotela ubuza ukuthi ngabe kunormal yini ukuthi uthande kakhulu non penetration but ujabuliswe nje oral kuphela. Into ejwayeleke kakhulu leyo siyazi abantu besifazana abaningi orgasm bayithola with non penetrative sex. I-penetration nje ngathi sesekiyekela umuntu wesilisa kwabaningi. Sure. And then umuntu wesifazane lo I have noticed ukuthi the more sidavaza his dick keeps on getting harder and harder than when we started and I could also feel it filling my ntomzodwa kungenzeka ukuthi mhlambe ku normal or there's something he's drinking. Okungenzeka ukuthi ungena kuntomzodwa engakalungi kahle hle elungele phakathi then kushuthi yena uthi mayeke waqala wathola amandla masengena phakathi masekhulela phakathi kuthi mayekhulela phakathi ke masezwa konke lokho. Right, so akuyona inkinga. Akusiyona nje. Sure, right kamashe sabona anonymous. Hello. Sure but siyakumukela kakazini. Yebo njani bhuti? Siyaphila kunjani kwena? Ya usiyaphila phela dokotela. Uyaphila. Ngiyaphila nami bhuti Alex. Nginesikhathi ngifisa ukufona la ekakasini manje angene kuzongena namhlanje ngesikhathi engingamude kakhulu. Yes, asikuzwe mfethu siyabonga usucine wangena. Yeah, manje ngicela ukubuza la kudokotela ukuthi ngabe mhlambe kunomngozi omngakanani la mangabe mhlambe ngikhotha umuntu wesifazane ngaphansi. Abukho ingozi mhlambe engithola mhlambe ukuthiwa umuntu wesifazane uyagula unegciwane lengculazi. Mina kangigule ukuthi mhlambe ngabe abukho yini umngozi mangabe ngikhotha yena aphansi egula yena. Ukukhotha siyazi ukuthi umuntu uma esengena nje ku oral sex ukhothwa ngaphansi usukhotha umuntu kuphela
okwazi ukuya nayo ucansini ungayifakanga ikhondom. Makuumuntu ongakwazi ukuya nayo ucansini ungafakanga ikhondom uyifaka ebungozini bokuthola izifo. Yeah. What ubungayilindele leyo. Sure yezwa le bot. Bengayilindele uma sengikhotha abantu abaningi omunye mazamkhotha ukuthi uyagula. Sho ngabe sengiyenza nami sengiyagula. Wakwamkhotha usuzwa ukuthi uyagula lo muntu. Yebo ngizwa ngokuthi nawo abangani bakhe bathi lo muntu uyazigula njalo kodwa seyithi naye kodwa lana ngecondom kodwa ngimkhotha ngomlomo wami. Yeah, okubalekile ke kufanele ukwenze manje ukuthi kufanele ubambe indlela yakho yemtholampilo uzokuphendula uzoyithola lapho kuphela kodwa kusukela manje ngikukhotha ngiyabona into zakho. Mawukuthanda ukukhotha khona into edayisa yezitolo eziningi ebizwa kuthiwa i-dental dam. I-dental dam i-condom yokukhotha. Kuyishidi nje le latex. Ungazenzela nawe ngecondom usika icondom uyivuleke masivulekile uyindlala esithweni somuntu ongasisi sanga ngasese udonse then uyakwazi ukumdlalisa into umuntu osifazana uyakwazi ukufika uma usebenzisa i-dental dam. Shaba Anonymous siyabonga mfethu zama leyo but for now go your test ngokusheshsha. Siye escort now Anonymous sabona. Mthiyane. Yes Anonymous. Sure ngiyaphila wena? Lapho mfethu ngiyaphila nami. Sure. No Mthiyane mina ngidla i-treatment ye-BP noshukela. Kodwa Mthiyane yabona Mthiyane uma ngabe ngizoya lapha kuntombi zodwa angikwazi Mthiyane ukuya ngingadla ngikhuthaza. Doc. Iminyaka baba uthe mingaki? 47. 47. Ngoku iminyaka usafe ngokweminyaka kodwa awukho safe ngokwezifo, awukho safe ngokwamaphilisi okutreata lezo zifo. Ushukela neBP uyinkinga ngokuthi njengezifo kokubili kuyazenza inkinga zasekamereni. Kanti futhi ama-treatment iwona ama-treatment aphezulu eswazi kahle ukuthi treatment ye-BP ne-treatment kashukela ayazenza inkinga zasekamereni. So une-combination enzima kodwa ushukela bakhunjani ngokujwayelekile uwehla kahle noma usadubula uye phezulu uphinde wehle kakhulu? No, hayi sengiyakwazi ukukhorola manje usuma la ko-10 9 uthi 11. Hayi kufanele uzame inamba awakafiki hle kufanele uzame ukuthi kuze kushaya inamba eyodwa kahle useklishe inamba eyodwa ngoba njengamanje ubanjwa i-treatment ubanjwa nayisifo. All right. Kodwa kumfanele udokotela ucela i-appointment again. Hey sesifike ke ekupheleni kwalolu hlelo. Thank you very much. We hope you learned ke okuthile sikhuluma ngalezi indaba into sangaphinde ulalele lolu hlelo. Mawucabanga ukuthi khona umuntu odinga ukuthi ayithole le information, le show izoba khona on YouTube Gagasi FM na kwi-app ungaya uyoyibheka. Dokotela siyabonga ukuthi ube nathi. Utholakala kiphi indawo? Ngiyabonga ngithola le Maxwell Center eceleni kwase City Hospital eThekwini e4th floor suite 402 inamba yethu ithi 031 309 1832. Tatholakala na ku Instagram the.blue.clinic na ku Facebook The Blue Clinic by Dr. Thabile na ku YouTube The Blue Clinic by Dr. Thabile. Siyabonga kakhulu The Blue Clinic by Dr. Thabile. Ngingo Alex Mthiyane, thanks to Dr. Thabile and thanks to my producer Mr. Spalele Nzuza and thanks to you Mlaleli. Indaba special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Nazo zonke indaba zabasha